Ngikubingelele ngibamukele mbukeli we-channel yethu ebuhleni sezulu lethu. Ngiyange nje kwividiyo namhlanje ngicela ukuqala ngibonge bakwethu ukuthi njalo nesithatha isikhathi senu niyabuka amavidiyo ethu. Luphinde lagwadla izolo unyazi lwezulu lisukumisa esinye isishosha esazalwa singahambi. Le nsizwa ibuye isencane ibisihlala iminyaka wheelchair ingahambi. Imithandazo yakhe iphenduliwe izolo ngesikhathi ibonakala esukumela ukuqala ngqa enkonzweni kwisithabelkop yokuvala umhlangano kamaji. Namanje abavala umlomo abantu abazibonela ngawawo le nsizwa ikhahlele inqola isukuma. Igama lale nsizwa uVusumuzi wakheswa zithalala ngonyazi lwezulu. Umfanekiso ogcwele uyalandela. Ngicathi kuyadlalwa nje kubona. Nje abakho umuntu ogulile. Ongenalo ithemba ngoba umkhuso. Ngicathi kuyadlalwa nje kubona.